Uzophela ugesi. Masiqeda ukubaka iy'moto zethu, uzophela ugesi. Madela ngani? Sinemzuzu engama30 nje vo yokuthi singene laphana sithathe zonke lezi iy'ngane nabayithatha kunina ningazelele. Labo ocavavoko abangawaphoyisa bayothi beqambe beyobheka la makhamera wabo okhuluma ngawo. Siyobe sesiphumile thina lapho. I-generator idinga nje imizuzu ukuthi ngaba 5 ngaphambi kokuba ibuye sokwedlule. Qaqani ingqondo madoda. Yiqhinga leli, yicebo leli lokuthi nibuyise esithunziseni kuphela wonke lo qedo lenwenzile ukuthi nivumele abantu bethathe isibhamu okungamele ngabe bayasithatha. Madela ngani? Ngabe senabafazi. Senifaka imisila ngaphansi, anifuni same solanda lezi ibhamu. Awugenge genge genge. Oyasho yathi genge genge genge. Oyasho yathi genge genge genge.